I'm seeing the result. How's that? But no one has lost his job. It's just that it's changed the strategy. Now, kunento ofuna uyishintshe. Kunento ofuna uyishintshe ngempela. Kunento ofuna uyishintshe. Kunento ofuna uyishintshe. Awukwazi, awangempela awukwazi ukuba ku situation whereby uhamba ku left hand side kuphela. Akubone phela umhamba ku right side ukuthi wenzekani. Akuboke ukuthi kwenzekani. And then enye into ofuna sike siyikhulume nezingane zethu lezi uthothi ingane yakhe inengane eziwu2 labazukulu bo2 bafundiswa wena. Untombazane phela akahamba ufundela noma ibaking noma nje anything ezowenza ukuthi kube khona into ayenzayo. Angasho ukuthi yena ngolekhala ngedegree teaching ukuthi yena uyenza teaching usenza kawutholi. Yabona ukwenza teaching is not a bribery to be employed. It's not a bribery at all to be employed. You just put yourself in a good position to employ, but you are not bribing the department to literally employ you. No, we are not doing that. Myself, I'm changing, I'm making a lot of changes. I started with my studio. Ngishintsha umuntu okade enza ama-order azowenza umuntu bengenza ulindani feke ngiyamshintsha naye. Ngishintsha zonke izinto, zonke ngiyashintsha nje konke ngoba ngifuna ukuthi ngibone ukuthi where have I demised? Where have I demised? If I demised somewhere, where have I failed? If I failed somewhere. This is Babu Hotel. Yeah, listen to lezi uma thina ke singazikhulumi sokhuluma. Yeah, nginento engibiza ukuthi